Khona into mani wena madera yabo. Ebengathi ngizocela yona. Cela umboleke ifoni. Amanzi amancane lawo. Kodwa ke nawe izofanele kube khona into ngenzela yona. Akuyini. Usho lento ofuna ukuyenza. Yebo. Lalela. Wasoyiqala lento uyazothi angeke uqede. Ngifuna wena nje manje ungithola ukuthi lo mkhumbi lona usuka kuphi, yini uyophelela kuphi. Ngiyaxolisa ukuthi angikwazi ukuyenza leyo nto. Awunetho yedwa le. Sisomuhle lo sizodlala i-timer yethu. Hayi. TikTok. Ey, uyinkunzi, uyistallion, awufani nalaba abanye. Mina ngaba inoma yini nje ufunayo. Sengiya-understand manje ukuthi indaba bekubiza ngo-cool crook. Uyinkunzi. Inkunzi emalondalonda. Indoda emadodeni. Ngihappy mina. Are you happy? Nami ngithokozile. Ngiyabona ukuthi ngiyakulowa nje manje. Manje ke ngikunika into yakho, nginike yami ke. Sibena. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 012. At the tone, please record your message. Ndoda, why you file phone man? Ngiyakhokhela ukuthi bekhona 24/7. Lalela la. Le bar sicishe sangiqashula lana. Sinde wangikulambisa. Khona umuntu ofuna ukungibona ngifile. Plus uyabakhokhela labantu. Wena ke uthi mawuthola le khona. Ubuye mina. Makanjalo. Uzozwa indaba ezibhlungu. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Hayi. Bekezela fana kithi. Sekuzona. No. Sibizo ungeke. Thule bese sizathola Awu. Ngabe mhlawumbe ukhona ofisa ukungisiza? Bathi cha. Wena ngazimula uthele nto izothatha izinyanga. Usho ukuthi yobe ngasekho phela lo mdeni. Nginikeze isikhathi ngizokwazi ukuyenza lento. Cela isikhathi. Azini, ngiyabheja mina kalomfana lo half time uyahluleka. Hayibo. Awenze kubo 500. Yamethemba. Akubulawenza la nto mfowethu. Thula wena sihluthi. Wazini ngamakhompyutha wena? Awubona uphazamisa isiqenge la.
Angithi Einstein. Ashonila. Mama noma imali encane kodwa bengimnika ahlanganise kuvume sihlale endlini ekhaya ngoba asinababa ubaba waseshiya ngoba enqena ukondla uma wasala yedwa yafika iCovid 078 Hello? Geja. Mina. Ndaba zethu? Umiya kuya mmeli na. Umtshela ukuthi no man Geja man uyekela ukudlala man. uNkazimulu bamthumbile futhi. Eish. Unesikhathi sokudlala man. Zethu kuneqembu labantu ke manje abahamba ngethuthu bavele basivimbe emgwaqeni ngiyacabanga ukuthi bamthathile uNkazimulu. Wena kuphi nini? Anima uthi ucabanga ukuthi bamthathile usho ukuthini? Mina ngibalekile ndaba zethu. Bangijahile abantu bangijahisa kwenja kodwa ngikwazela ukubabalekela. Angazi ukwenzakaleni emva kwalokho. Yefo wena man ungabaleka ushinga ni yami. Yonke into ibeleseko. Damn it. Ngibalekile impela ngisendlini manje. Hello? Hello? Ndaba zethu? Pendula Nkazimulu man. Pendula. Hey, hi. Bo madluwan. Ano madobo phumula sama. This is not you. Bamfariseni. Kuba uyazi ukuthi ngisanda ukuthola indodana yami. Kahle kahle ufuna ukuthi kube njani. Hayi. Nendoda yakho uyithole lo ngako. So, sikuzokunoba tendo obasani bini. Oh, hey. Uyazi uyayibeka ke lapho Mfariseni. Yeah, you should be proud. You should be proud. Hayi, yayiqhenya ngeminye intwana yami. Yeah. Yeah, ngoba lo mntwana lo utall, strong. Sifanele nawe nje. Ya, hey, uswahla lensizwa. Uthanda abafazi. Na uyakwazi lokho phela awu. Phela ufuze imbisa. Nini uzoba ugijimisa abasikhule bayale. Ale phezulu. Mhlambe nomagodi akuphakele. Wemfariseni. Awuthi ngikubuze mfethu. Ucabanga ukuthi mfethu ungenza iphutha ngokuthi umfana ngazi nami ngimazi kodwa ke ngingamtshela iqiniso. No, Leo, it was stupid of you, Bondos. That boy nearly killed you with one punch. Hey! Yena ubekwatile yazi. Don't mbuza hani Sivana uyaphanda. Hey! Hayi, athi dibe. Ebani khotsi kadukana la. Ebani khotsi. Hey, Umfariseni le mfana lo usekhulile. Usekhulile mfana lo uboya bugcwele umzimba wonke. Yeah. Ezizethu asisanuka isitshithu. Azishanuka isitshithu. Hey, Umfariseni. Hey, ngihlezi ngihlala nawe la. Wakwangibona ngubaba mina. Angazi nokuba ubaba yinto enjani. Uyabhetha ngempela. Ungangitshela ukuthi ngiyabhetha la Mfariseni, ngihlezi ngihlala nawe la namhlanje uzongitshela ukuthi hayi. Yazi abihlekisa lento yabantu abangakholwa kodwa begijimela iBhayibheli. Ungalibeli ugogo mama dlala hlala odabeni. Anzwanga? Ungizwe kahle. Meke usikhonto ufuna ukisho kumina iyisho. Okay, kulungileke. Uyenzela lento yenzayo fikile. Yini ulinge uSibu umenzise isono? Hey, we mama dlala. USibu indoda endala. Uyakwazi ukuyithathela inqumo zakhe. Uyamlinga uSibu ufikile khoneni lakhe. Hayibo angeke ngize ngivumeke nje mina ukuthi ngilithwale ngedwa icala labantu ababili. Ngeke. Yazi washo uEva ensimini yaseEdeni. Wawungiphi? uDelilah empilweni yaSibu. Mama dlala ngoDelilah mina. uDelilah fikile. Yazi wena uSibu ubengumfundisi oqotho, engumfundisi odisciplined.
Umfundisi ophila ngezwi laNkulunkulu. Wafika yodila lomkhulu empilweni kaSibu, wahliphisa yonke into. Wazi kahle vele wena ngobudilayila ngoba wena udilayila omkhulu. Udila ilafikile. Yazi wena ninobabekazi nacishe nawisa isonto lwethu. Ngokuqola emnani benza wedila ilandini. Njengamanje wena usulinga uSibu, usumholela osonweni. Yona gogo. Ngalinge. Ungangijwayeli kabi wena. Ngalinge. Wedila lungibise ngogogo. Ngiyabazi vele odila la abanjengawo ukuthi vele nifuna amadoda aqotho. Nibe nazi ukuthi bazolahlekelwa ukhulu. Emva kwalokho mase madicelela phansi. Vele udila ilake wefikileke. Yezwa ke uzongenzani? Uzongenzani Delilah? Uzongenzani? Isho phela uzongenzani? Wemfariseni. Mina ngangingugolkeeper mina ngentshela. Ndibithi ngabhola Pondosi. Wena wadlala ke bhuti. Andiri diba ngabhola. Jersey number 6 nya diba jersey number 16. Wena jersey number 6. Jersey number 6, jersey number 6. Hawu. Ungathi wena moya unje wena Fariseni. Hawu yazi lutho wena. At least khothi mina bindu lobuya mrawa phangisini. Ya. Yazi abantu bengifuna ngapha bangitholi. Mabangifuna ngapha. Hey, wasabekeni. Phila madoda. Siyaphila wethu kubuyile. Singezwa kuwena dokotela uyaphila. Sumqemane. Siyaphila. Hey, ngiphethe izinto lana. Ya? Ake ngivulele ngiphethe izinto lengibuye nazo eMalawi. Kade ngingapha koKaronga emahlathini akoRumpi ngofuna izinto. Awusho wena kodwa. Nihambe kanjani eMalawi? OkwaseMalawi okuhlukile. Lapha noma uzothatha imishanguzo yakho usuku uzohamba kahle ngoba ungathola noma yini. Wethu kodwa la kushota into eyi-1 lapha. Yini eshoda? Umuthi webhaki. Ubani unebhaki? Iya-arrange le nto. Hayi ikhona imithi. Kunamafutha afuna bekuyona le mpandla. Khona amafutha afuna siwasebenzise. And something isimenza ukuthi abe fresh. Siyaphila ngathi sasemncane ngoba sewuthole umfana wakhe no baby mama. Wena la ehostela. Wena baby mama. La ehostela usenza family reunion. I-family reunion. Dokotela uyabheka lo. Mina i-family reunion. Yini lengizwayo? Angeke ngayenza into efana nale. Loya muntu wesifazane inkanyamba lo. Mina ke manje sengiyithandela ukuthula. Hayi, akuthola uhlanje ngani? Hey, kube ngathi into efana naleyo dokotela. Hey. Sihlale phansi sibonisane. Ibonile impela futhi yazi. Kodwa ke kungenzala. Ngizovuka mfethu. FIFA baba. Vuka ngiyakutshela. Baba. Yabona baba. Yabona nje. Yini? Yabona. Yabona. Chichi. Sinjani? Yena chichi Yazo. This is not a good guy. Ngabana lumunele kanjena. Kala phansi. Good guy. He was a good guy nabantu. Yazi. Ndodima ngabana lumuyeza wena. Yes. Hey. Uyafunga. Usatha nokuphendula ezo lekoloka. Ngiyakutshena. Yazi nikhuluma nomuntu wrong la. Oba phela umuntu efana benikhuluma naye. La ngehlezi lapha. Yena kumsebenzi yakhe yonke le. Hawu. Futhi angimazi kwaSimiso loyo mina. Hey, hayi nina. Hayibo. Hey wena Picasso. Kubeka lapho udwebe ngoba ngikutshelile ngathi mina nawe soqopha umlando namhlanje. Ngiyanicela nginingize isikhathi ngizokwazi ukuyenza lento. Hayi wena vele uvume nje ukuthi useless ayikho indaba yakho. Hawu njengoba ngisho nje ngizokwazi ukuyenza lento engicela ningize isikhathi esanele kuphela ngizokwazi ukuthi ngiqede lento enifunayo. Nayi. Nkazi umuntu mundo lo. Ha? Tati mundo
lona wena. Ngithe kwena ngifuna umkhumbo uzokunikeza ulwandle lonke. Cha, okwamanje bekusaya step sokuqala Ngafuseka ngifuna excuses. bese ngiyakutholela umkhumbi ngicela unginikeze isikhathi. Funa into engifunayo. Manje. Sethi wakho wena usidayisela amaphupho mfana omncane. Uyazini? Ngiyayibona lento yakho uthi ayisebenzi. Wena usulekile. Zamile kodwa. Asivele sifake yena. Hayi bo Nkosi yami. Ngiyacela ukuphikisana babuthi ngiyacela. Lesiselo Simiso wakhona. Kahle ngicela ngayenzi leyo. Ngizozama ukuyenza lento ngicela ngingakudlali ngiyayenza leyo. Ngizozama ukuyenza lento ngicela ngingakudlali ngiyayenza. Awahle ngicela ngingakubulala ngizoyenza lento ngicela ngingakudlali ngiyayenza. Ngicela bana. Isikhathi sakho siphelile. Ngicela ungiboleke 3 minutes. Balulekile la. Una 1 minute. Gasmont. Khandula ma. Yeah. Emhlabeni kunzima kumele uvuke uyosebenza. Hawu. Akekho umuntu onendaba. Bewuye phela lapha kusukela ekseni. Uyazi vele wanyamalala nje phela. Ungasho ngolutho. Siyamhe. Bengisashaya umoya. Hawu. Mana. Ufunani? Lutho. Uyazi kade ngicabanga lapha. Ngayo yonke nje lento eyenzekelile ukuthi uyabona ubaba wakho uMacingwane ubecabanga ukuthi nje mina ngiyislima ecathi yonke leminyaka nje ngeke ngize ngimthole kanti hayi ushaye phansi. Lalela nake. Ungaphinde ubize lelo gama la endlini. Hawu. Uye nje manje ngizothini? Ayikho into engihlanganisa nale yampongolo mina. Sonke lesikhathi hawu lemfene bongifundekela lapha. Uthi ufuna ukuthola uyihlo, ufuna ukumazi, ufuna ukumthola. Usumtholile ke manje, usuyakhukhumala ke manje ngathi ujeqa. Kanti yini inkinga yakho? Ubaba ungangitshela ngani isibongo sakhe yonke leminyaka. Bekuzokwenza nguphi umohloko? Kwenza nguphi umohloko njengamanje? Uyasibona ukuthi unjani mntanami? Mina ngikwazi nje phela umahliphi nje manje ngisazi ukuthi ngithini mina manje. Fise ngaba ngumtholanga. Empeleni imini omtholile. Uyabona phela emva kweminyaka ewu25 ngehla ngenyuko lapha izwe lonke nje ngifunana naleya ndoda. Hawu, ngalibamba leli yahuso. Ngitshela. Impilo yami iyihlala kuwena. Impilo yami umdlalo la kuwena. Ngiyabona. Ngoba yonke leminyaka wena ubuhlala ngami lami. Hawu, akukho kanjalo. Kunjani? Kunjani ngempela? Ngoba wafika wathola ikhanda lakhe elikhulu, wangithatha wangisa kumuntu ongangifuni lapha. Wangibuyisa. Wenza njani wena? Waphinde wathola ikhanda lakho futhi wangiphikisana kuyena. Bengekho kanjalo. Hawu lempela. Onina nobabili. Uyangiyanyisa. Ngisangangithwali ka mama Dlala ufuna gogo ndini ufuna ukulwa nami efikile yazi soyikhombisa usuyinhlobo enjani apha angifuni ukulwa nawe mama Dlala kodwa uyangiprovoka yazi ngiyalisola usuku engakuvulela ngawo umnyango wasesontweni yazi wena bengikuthathisa okwengane yami ngikukhulumela ngikumela namhlanje yona ndlela osungibuka ngayo usungibuka ngamanyala wena umuntu ogcina ke nje ongakhuluma nami ke kanjalo wena uyathanda ukuzenza ngcwele ukudlula wonke umuntu lokusifundekela ngaleli Bible lakho kodwa hamba ujaja abantu bonke la angithi wena lo owazi zonke indaba zabantu zela elokushini angithi zonke indaba zizwa ngawe mamgobhoza indini suka ba wedila ila ndini mama Dlala ngicela ungijeke yabona ke manje ngiyeke wena uzongenza wena ngizokuthuka yazi ngasengibazisile ngatshela ukhulu ukuthi mase ngibuye ekhaya uzobukhona uvakashile bathi
bathi bacela ukumbona ngokhismusi bengifisa ubabone Azabe inhle kabi le ndawo ebusuku. Alabo ogezi ba. Anibheke nje. Bazimule uhlongo wonke wodu. Hey. Hey, liyamazi lo. Hey, uyazi phela lo wadayisa umkhulu wakhe khona ezothatha isikhundla sakhe. Beka manje, siyakusinda lesi sihlalo. Ngoba buka Scoop, wena uyanenga ukhamisile lapho. Mina ngimla. Vuma nje ukuthi CV yakho yamanga wena. Ngicela ninginike esinye isikhathi ngisengakwazi ukuyenza lento. Ribo, yini ezokwenza sikukhole manje emva kokuthi usilindise usuku lonke? Futhi nje nalezi zinto zamakhompyutha kumele uvuma kusiza into zakho. Bebhadi ke akekho. Hey, yawan. Cabanga ukuthi uyaphi wena? Yawan. Yabona wanyakaza. Perfect. Usabene ile khanda, Wena ngokutubula wena ngizwe ukuthi ngithini. Mani, yeka neonto yini lenilwa nayo? Alo muntu yangihlanyisa general. Yoni leyo. Lela lamsho. Awuyeke lesi sidom man. Akazi lutho lo. Jaha lenyoko ezifile. Konje. Bese kuphi? Mina nawe. uyabona ke manje ngeke nisayenza lutho ukuthi mntabapha Ngicela ningibiseleni ifoni bese ngizoyiqeda lento. Ribo, yini ezokwenza sikukhole manje emva kokuthi usilindise usuku lonke? Cha, ngeke ngisamoshela isikhathi. Ave nikwazi njalo ukwenza into sibe mnandi. Angifundi nje ungasho. Idumbe ezimbili. Wena kazi umuntu uthatha idumbe eziwu-2 ukuthi ube isiqeqe ngempela.